Ngiyabingelela kakhulu abantwana bakaNkulunkulu bonke ababukela le channel yasesiba 760 abazalwane bonke egameni likaJesu waseNazaretha. Ngibingelele iBishop uDlamini, ngibingelele uPastor Z nomama uZ, mamfundisi uZ Dlamini egameni lenkosi. Ngibingelele yonke i-leadership yasebandleni nabo bonke abantwana bakaNkulunkulu abasijoyinayo egameni likaJesu Kristu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nasekuseni owenzele impilo yami ithuba lokuthi ngizoba ivessel yokudlulisa umyalezo wakhe. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu, ngiyamthanda, uyikho konke kukho konke empilweni yami. Ngiyacela-ke abantwana bakaNkulunkulu ukuthi sihlanganyele ndawonye ekuseni kule message uNkulunkulu akasilungiselele yona. Incwadi ka-Exodus chapter 14, sizoqala ukufunda from verse 1. Ifundeka kanje: ukubhubha kwabaseGibhithe elwandle olubovu. Verse number 1. uJehova wakhuluma kuMose wathi, yisho kwabakwa-Israyeli ukuba babuyele emuva bamise ngaphambi kwePihahirothi ngaphakathi kwemigidoli nolwandle, phambi kweBhali Sifoni, anomisa ngaselwandle nibhekane nalo. Verse 3. uFaro uyakuthi ngabantwana bakwa-Israyeli badidekile ezweni, ihlane libavalele. Verse 4. Ngiyakuyenza lukhuni inhliziyo kaFaro abalandele, ngiyakudunyiswa nguFaro nangebandla lakhe lonke. AbaseGibhithe bayakwazi ukuthi nginguJehova, benze njalo-ke. Verse number 5. Inkosi yaseGibhithe yabikelwa ukuthi abantu sebebalekile, inhliziyo kaFaro nezinceku zakhe yabaguqukela abantu. Bathi, yini lokhu esikwenzileyo sabavumela abakwa-Israyeli ukuba bahambe bangasikhonzi na? Verse 6. Wabophela inqola yakhe wahamba nabantu bakhe. 7. Wathatha izinqola ezingama600 ezikhethiweyo nezinqola zonke zaseGibhithe nezinduna zazo zonke. 8. uJehova wayenza lukhuni inhliziyo kaFaro inkosi yaseGibhithe, waxosha abakwa-Israyeli ngokuba abantwana bakwa-Israyeli baphuma ngesandla esiphakamileyo. 9. abaseGibhithe babaxosha amahashi onke nezinqola zikaFaro nabamahashi bakhe nempi yakhe, babafica bemise ngaselwandle ngasePihahirothi ngaphambi kweBhali Sifoni. Verse 10. uFaro esesondela, abantwana bakwa-Israyeli baphakamisa amehlo abo bheka abaseGibhithe babebalandela, base besaba kakhulu abantwana bakwa-Israyeli bakhala kuJehova. 11. Bathi kuMose, kungokuba kwakungekho mathuna eGibhithe usikhiphile ukuba sifele ehlane na? Usenzeleni lokhu wasikhipha eGibhithe na? 12. Leli alisilo izwi esalikhuluma kuwe eGibhithe sithi siyeke sikhonze abaseGibhithe na? Ngokuba bekuyakuba ngcono kithi ukubakhonza abaseGibhithe kunokuba sifele ehlane. uMose wathi kubantu, ningesabi, qinani nibone ukusindisa kaJehova aza kunenzela khona namuhla, ngokuba abaseGibhithe nibabonile namhla, anisayi kubuye nibabone naphakade. uJehova uza kunilwela nothula nina. uJehova wayesethi kuMose, ukhalelani kimi na? Yisho kubantwana bakwa-Israyeli ukuba bahambe. Phakamisa wena induku yakho, welule isandla sakho phezu kolwandle, ulwahlukanise. Abantwana bakwa-Israyeli baza kuhamba phakathi kolwandle emhlabathini omileyo. Bheka, mina ngiyakuzenza lukhuni izinhliziyo zabaseGibhithe babalandele. Ngizakudunyiswa nguFaro nangempi yakhe yonke, ngezinqola zakhe nabamahashi bakhe. AbaseGibhithe bazakwazi ukuthi nginguJehova xa ngidunyisiwe nguFaro ngezinqola zakhe nangabamahashi bakhe. 19. Ingelosi kaNkulunkulu eyayihamba phambili kwempi ka-Israyeli yasuka yahamba emuva kwabo, nensika yefu yasuka phambi kwabo yema emva kwabo, yafika phakathi kwempi yaseGibhithe nempi yabakwa-Israyeli. Kwakukhona ifu
nobumnyama noma ikhanya ebusuku ukuze izimpi zingakwazi ukusondelana ubusuku bonke. uMose wayeselula isandla sakhe phezu kolwandle, uJehova wamukisa amanzi ngomoya onamandla wasempumalanga ubusuku bonke, waphendula ulwandle lwaba ngumhlabathi omileyo, amanzi ahlukana. Ngicela sifunde uvesi 31 okuyivesi lokugcina. U-Israyeli wabona umsebenzi omkhulu uJehova awenzile phezu kwabaseGibhithe. Abantu basebemesaba uJehova, bakholwa nguJehova nenceku yakhe uMose. Ngicela sithandaze. Baba wethu oyingcwele, nonguyise weNkosi yethu uJesu Kristu, sisondela kuNkulunkulu wethu ongcwele ukukubonga ngemisebenzi yamandla Baba wethu omuhle oyenzayo ebandleni lakho noyenza ungasaqali. Nkulunkulu wethu ongcwele owaqala ukuyenza ebandleni lakho laseGibhithe, Nkulunkulu wethu ongcwele ngenceke yakho uMose owawuyikhethele leso sikhathi. Siyabonga kakhulu ukuthi useyilowo Nkulunkulu nakalokhu ongakaguquki, osamile ezethembisweni zakhe, othe izethembiso zakho zinguyebo futhi zingu-amen. Baba wethu ongcwele siyabonga, sikunikeza udumo lonke nezibongo. Nkulunkulu wethu ophilayo usakhuluma, uprofeta uyala, Nkulunkulu wethu ongcwele uqondisa ngezwi lakhe izimpilo zethu. Nakalokhu thatha izibongo zonke sizibuyisela kuwe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha inkosi, amen. Sithola-ke izwi kaNkulunkulu ekuseni namhlanje elikhuluma kuyisonto ngebandla likaNkulunkulu, ibandla lakwa-Israyeli okwakuyisizwe uNkulunkulu ayesikhethele ukuba sikhonze yena, esasihleli siqilazekile ezweni laseGibhithe iminyaka eminingi kakhulu njengokuba sazi. So makufika isikhathi sokuthi uNkulunkulu abakhiphe eGibhithe, usebenzisa uMose ukuthi ahambe ayobakhipha ezweni laseGibhithe, ayokhuluma noma ayonegotiate noFaro ukuthi akabakhiphe. Kukhona ingxoxo la iqala khona uma ngabe uMose esakhuluma noFaro, not ku chapter 14 but before that, akhulume uthi uNkulunkulu mayebabuza uFaro ukuthi njengoba uma ngabe sinidedela nizohamba nobani. Ngithanda impendulo kaMose uthi sizohamba nabancane bethu, sizohamba nabadala bethu, sizohamba nemfuyo yethu, sizohamba nempahla yethu, sihamba nakho konke kwethu. Uyabancanga kuFaro uthi bangayi kude, babe la eduzane ezweni eliseduze ukuze bakwazi ukubathola uma besafuna futhi ukubagqilaza. Alibongo igama likaJesu. So uma uNkulunkulu ebakhipha, ngithanda le ndawo ukuthi uma ngabe uNkulunkulu ekhipha ebugqileni akakukhipheli ukuthi ubuphinde utholakale, noma uma ngabe uNkulunkulu ekhipha eyinkingeni akakukhipheli ukuthi ube seduze neyinkinga okade zikubambile noma kade zikukhungethe, kodwa wenza ukuthi uqhele zize zihambe zikubheka ukuthi washona ngakuphi. Alibongo igama lenkosi. Now mangabe sithola ibandla likaNkulunkulu la uMose ekhuluma noFaro, ibandla seliyaqala liyahamba. uNkulunkulu njengalokho ethembisile uMose wamnikeza induku ukuthi uyakuyiphakamisa uma ngabe efika olwandle olubovu, bese ulwandle uNkulunkulu lithi wathumela umoya onamandla waliphakamisa, lwase liyahlukana phakathi, kwavela umhlabathi owomile emva kokuba uMose sephakamisa induku, ulahlukana phakathi nendawo. So uNkulunkulu-ke uhamba nebandla lakhe. Uthi-ke indaba enye part engiyithandayo uthi ngizodunyisa ngoFaro nangey'nqola zakhe nangabamahashi bakhe nangayo yonke impi yakhe. Uzodunyisa uNkulunkulu ngeGibhithe lonke ngamanye amazwi. So uma uNkulunkulu ezodunyisa ngeGibhithe, kwakubiza ukuthi u-Israyeli uhambe ukuze uNkulunkulu adunyiswe, ngoba uma u-Israyeli uhleli uNkulunkulu kwangeke kuze kubonakale amandla kaNkulunkulu. Kwabiza ukuthi uMose nebandla babe nesibindi, kuthi phezu kokuthi kade behleli iminyaka eminingi eGibhithe, baphinde babe nesibindi ngenxa kaNkulunkulu ukuthi njengamanje owethu uNkulunkulu uthe useyasikhipha and bamkholwa uNkulunkulu ukuthi useyabakhipha, usebayisa ezweni lesethembiso oyekade lifungele ibandla lakhe before ukuthi uzobayisa kulona. So maliphuma ibandla lihamba endleleni lihlangabezana neyinkinga eziningi. Ngithanda le ndawana uNkulunkulu athi ngizodunyisa ngempi kaFaro nangabamahashi bakhe. Basuka abakaFaro nempi yakhe babalandela ngoba base beyisola ukuthi bayidedeleleni ibandla likaNkulunkulu. Uyabalandela nempi yakhe, mangabe befika
uNkulunkulu la kufika khona esevula khona uLwandle Olubovu. Ngithanda le ndaba before afike la evula khona uLwandle Olubovu. uNkulunkulu ushintsha indawo, ushintsha ifu ekade belilandela uIsrael uza ngemuva, ifu lona lihamba phambi kwabo. uNkulunkulu mayebona ukuthi impi yasondela ngesikhathi abantwana baIsrael sebekhala beqalaza bebona ukuthi nansi impi yaseGibhithe iyabafica, sebekhala kuMose ukuthi ayengekho yena amathuna Mose eGibhithe, usikhipheleni ukuba sizofela ehlane. Now uMose akabe nendaba nokuthi bayakhala kuyena. uMose udlulisela ukukhala kwabo kuNkulunkulu. Uthi uMose uthi uNkulunkulu, Mose ukhalelani kumina, qhubeka uhambe nebandla. Alibonge ibandla alibonge igama likaJesu. Now mangabe uNkulunkulu ehamba nebandla kaNkulunkulu, ufika la mayesefika khona uLwandle Olubovu, esezofika ifu seliyashintsha lizohlukanisa uIsrayeli kanye nempi kaFaro ebalandela ngemuva. Ngiyayithanda ke leyo bazalwane, ngoba uma ngabe sibheka uIsrayeli umele thina njengabantwana bakaNkulunkulu kanye noMose, kodwa uma ngabe sibheka impi kaFaro kanye noFaro ilida yabo bamele uSathane. Now indaba yami ke la ikhona ukuthi thina njengabantwana bakaNkulunkulu, kuNkulunkulu lithi izwi lakhe othinta thina kufana nokuthi uhlokoloza inhlamvu yeso likaNkulunkulu. Uma ngabe into uyihlokoloza usuke ungayithinti kahle, futhi la kuhlokoloza khona kusuke kungazwakali kamnandi, kusuke kufana nokuthi loyo nto oyihlokolozayo uyayilimaza. Now uNkulunkulu usithembisa ukuthi othinta thina kufana nokuthi uhlokoloza inhlamvu yeso lakhe. Uma kuhlokoloza inhlamvu yeso likaNkulunkulu, uNkulunkulu akakwazi ukurelax. Ake sithathe i-example ukuthi uma ngabe nje iso ngendlela elisensitive ngakhona, uma ngabe ngisho kudlula into eduze kwala, ngisho kudlula impukane licwayiza fast, but makwenzekile kwakhona into esingena ngesikhathi unaware wathi uyavala le into seyikuthintile, ayikho indawo esensitive njengeso emzimbeni nomuntu. So ngendlela esibaleka ngakhona uNkulunkulu usithatha asifanise neso lakhe, into akabheke ngayo umhlaba, nangendlela uNkulunkulu akasithanda ngayo usithatha asifanise neso, into esensitive nento uNkulunkulu esebenzisa ukubheka umhlaba wonke. Alibonge igama likaJesu. Now kukhona into engiyithandayo la uNkulunkulu eseshintsha khona isetup, ukuthi mangabe sekufika la ibandla likaNkulunkulu esebona ukuthi impi siyalifica, esephendula ifu kube yilona elizoza ngemuva ukuze lihlukanise uIsrael nempi kaFaro, uNkulunkulu sekuyena osobezohamba phambili. uNkulunkulu wenza into yokuthi uqinisekisa thina njengabantwana bakhe ukuthi ngendlela esibaleke ngayo kuyena uyaphoqeleka ukuthi aguqule ezinye zezinto zakhe, ezinye zeindlela zakhe akasebenza ngazo uma kufika kumntwana kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyaphoqeleka ukuthi isetup akade imisile, uma ebona ukuthi umntwana wakhe uyashayeka, uNkulunkulu uyaphoqeleka ukuthi aphinde ayiguqule. Uma ngabe ayiguqula kuIsrayeli kade behamba insika yefu iphambi kwabo every day, bebona ukuthi njengamanje siphephile ngoba siyayibona insika yefu, kodwa uNkulunkulu wabona ukuthi sekufika isikhathi sokuthi ifu alingabe lisaba phambi kaIsrayeli, ifu alibe ngemuva ukuze lihlukanise uIsrayeli kanye nempi emlandelayo. Sinjalo bazalwane phambi kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngendlela akasithanda ngayo uyaphoqeleka ukuthi kube nama setup akaziwaguqula ngenxa yezimpilo zethu. Kunezimo oke uthi mangabe uzibuka wena ucabanga ukuthi zipermanent, kunezimpi okucabanga ukuthi mawuzibuka empilweni yakho osuwayikhulekela isikhathi eside ngenxa ukuthi ubona zingaguquki, uzitshela ukuthi no, kusho ukuthi impilo yami isihlezi la, kusho ukuthi impilo yami sengiyoze ngife nginje. No, ngicela ukuthi uyisuse leyo mindset kuwena empilweni yakho, wazi ukuthi uNkulunkulu kuye asikho isimo esipermanent. Uma ngabe akwazi ukukhipha uIsrayeli kade usuhlalile eGibhithe iminyaka eminingi, nawo uIsrayeli wawusuze wayijwayela indlela owawukade ugqilazeka ngayo, wawukade usujwayele ukuthi bakha ama-blocks, bakha ama-pyramids. Mangabe ufika kuleli yazwe uyawabona ama-pyramids abakade bewakha. Mangabe ufika eGibhithe ukuthi nanku umsebenzi owawukade wenza abantwana bakaNkulunkulu begqilaziwe ngohlobo olumangalisayo. So ngicela ukukutshela nokukuthembisa ukuthi kowethu uNkulunkulu asikho isimo esingaguquki, noma wena ungasithatha uze
usigqoke uhambe ugqoke ijazi lenhlupheko noma ijazi lenkathazo noma isigqoko sayo. Lalela, usuku lwakho noNkulunkulu luyeza. Ngiyakutshela namhlanje kuseni ngikuKristu ukuthi one day is one day. Ungaphela amandla, gijima ungakhathali. Ingakho izwi kaNkulunkulu lithi nina niphunyukile enkembeni balekani ningemi nasemathafeni ngoba isitha uSathane siyakulandela. Isitha asoze sahlala phansi sisonga izandla sithi sekwanele sengimshayile, kodwa usuku nosuku kuhlale kunempi isitha esiprepare umntwana kaNkulunkulu. Kodwa umuntu ozophunyuka nomuntu ozosinda umuntu loyo owaziyo ukuthi owami uNkulunkulu akagoqi izandla uma ngabe ngisempini. Uma uNkulunkulu engakwazanga ukugoqa izandla oDaniel ezophoswa emphandweni weingonyama elithi izwi kaNkulunkulu wayekade ekhuleka for 3 times iwindi lakhe elivulile elibhekise ngaseJerusalema until baze bamreporte ukuthi uDaniel akayeki inkosi. Alibongo igama likaJesu. uDaniel waqhubeka wenza njengomkhuba wakhe kade vele eqhubeka wenza, no matter ukuthi wekade esebugqileni obungakanani, no matter ukuthi wekade ewumthunjwa, kodwa isiko lokuthandaza akasangaza liyeke ngoba isiko lokuthandaza impilo yomntwana kaNkulunkulu. Alibongo igama likaJesu. Uma ungathandazi ucabanga ukuthi kulomhlaba esiphila kuwona uzosurvive kanjani. Alibongo igama leNkosi ngoba usuku nosuku kunempi eprepare wena, kodwa futhi usuku nosuku uNkulunkulu wena ukulungisele ukuthi uyinqobe. Alibongo igama likaJesu. Abantu abazonqoba izimpi abadlula kuzo angiyena umuntu oke alale nje misa amadolo abheke phezulu akhohlwe ukuthi umntwana kaNkulunkulu nokuthi usempini. Alibongo igama leNkosi ngoba imihla nemihla umntwana kaNkulunkulu imihla kuba sempini. Alibongo igama likaJesu, kodwa into esinqoba ngayo ukuthi sibambelele kuJesu. Hallelujah, sibambelele kuJesu, sibheke kuyena. Umhlaba lothi bhekani kuJesu engumholi khona nophiwa amandla. Alibongo igama likaJesu. Nawu bazalwane, uma ngabe uDaniel lithi iBhayibheli engayeki sebemreporta enkosini uDarius ukuthi akayeki uDaniel, kwaphoqeleka ukuthi inkosi nakuba yayikade imthanda uDaniel kodwa yenze isifungo yayikade isifungile lithi iBhayibheli ngokomthetho wamaMede namaPheresiya kwakumthetho ongenaguquka. Inkosi eyayikade ufungile ukuthi akathathwe ayophoswa emphandweni weingonyama. Wathi mayephoswa uDaniel emphandweni weingonyama, uSathane wayengazi ukuthi sekufike isikhathi sokuthi uDaniel azopromotwa. Alibongo igama leNkosi ngoba yethi promotion idlula ezimpini. Yakho promotion njengomntwana kaNkulunkulu ayifiki uhlelo ugoqa izandla, kodwa you have to work for it. Alibongo igama likaJesu. Kufanele ukuthi uthembeke enkosini, kufanele ukuthi umazi uJesu, kufanele ukuthi ubambelele sengathi uyaqala. Alibongo igama likaJesu. Wathi uDaniel mangabe ephoswa emphandweni weingonyama lithi iBhayibheli inkosi uDariyo ayizange ize ifike lobuthongo ngalolo langa. Yama ngaphandle egcekeni layo yakhempa ngenxa kaDaniel okade esenhlizweni yayo. Alibongo igama likaJesu. Okwathi mangabe kusekuseni yabona uDaniel ukuthi ukhona ingonyama zimdlanga, ingonyama zimqedanga. Alibongo igama leNkosi. Yambuza inkosi ukuthi Daniel, wena kaNkulunkulu ophakameyo ingonyama zidlanga yini na? Wathi mana njalo Nkosi, ayizange zaze zangithinta. Waphuma uDaniel lithi iBhayibheli kwathi lawo madoda ayekade emmangalela uDaniel asafanisha nomkawo kwabizwa nezingane zawo bathatha bayophonsa emphandweni weingonyama. Emva kwalokho lithi iBhayibheli ngesikhathi bengakehleli naphansi ingonyama ngoba zayikade zilambe ubusuku bonke mazibona uDaniel ngoba wayefana embetha amandla engonyama omndeni kaJuda zangamthinta zambona sefana nazo, kodwa kwathi makufika labo kwayimazithi kwafika ukudla. Alibongo igama leNkosi. Kunezinto uNkulunkulu akathi mase kunqobela kuzo uJehova sekukhipha kuzo, ekukhipha emphandweni weingonyama isitha simangale
zathi ngonyama makufika ukuthi iBhayibheli kwakhala amathambo bephezulu bathi beqamba beyofika phansi akusekho lutho. Alibonge igama likaJesu. Thina singabantwana bakaNkulunkulu emva kwalokho uNkulunkulu waba uDaniel esemthatha esempromota waba uPremier weprovince. Alibonge igama likaJesu kade ewumthunjwa. Bazalwane, izimo esithunjelwe kuzo ingakho ngithe eqaleni akuzona izimo ezipermanent, kodwa umuntu oyosizakala kulokho umuntu ozoyikholwa lento engiyishoyo ukuthi uma ulala ungadlile namhlanje ungacabangi ukuthi nakusasa uzolala ungadlile, ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu wama-solutions. Kodwa ukuze uNkulunkulu akhiphe isolution udinga ifaith yakho. Alibonge igama likaJesu ukuthi wena ubambelele kangakanani kuye, ukuthi wena umethemba kangakanani uNkulunkulu, ukuthi wena sewuhambe kangakanani naye ukuze akukhiphe. Udinga wena ukuthi uhlale kuye uthi uNkulunkulu uma Jesu kubiza ukuthi ngizofa mangife ngibambelele kuwe kuphelile. Ingakho iBhayibheli lithi babusisiwe abafayo befele enkosini ngoba imisebenzi yabo iyabalandela. Alibonge igama likaJesu. Amaqhawe enkolo awagcinanga encwadini yamaHebheru, nanamhlanje kuba iBhayibheli lisabhala amaqhawe enkolo asekhona futhi asazoba khona futhi asayoba khona. Alibonge igama likaJesu. Abantu abayaziyo into abayenzayo okungathi mangabe kufika isimo bese beyasuka babuyele eceleni bayofuna olunye usizo olusheshayo. Alibonge igama likaJesu. Namhlanje kuseni ngiyamemezela egameni likaJesu eSouth Africa ukuthi isimo okuso ake ubambelele enkosini sengathi uyaqala, ngoba mawenze njalo iyona kuphela indlela ojabhisa ngayo uSathane. Kodwa mawufuna ukumjabulisa uSathane suka uzama ukuthola indlela esheshayo ukuze uSathane ajabule. Kodwa mawufuna ukuthi uNkulunkulu ajabule bambelela kuJesu isitha sizojapha. Alibonge igama lenkosi. Bambelela kuJesu. uIsrayeli waphuma uhola uMose, kwathi noma becomplaina ngenxa yezimpi ababekade bebhekana nazo, ngenxa yokuthi bebona ukufa kusondela kuya ngokuya kusondela, becomplaina kuMose ukuthi Mose ayingekho inamathuna eGibhithe la sasikade singangcotshwa khona, yini indaba ufuna isofela ehlane. Kwasho ukuthi becomplaina kwinceku emazi uNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Kwangathi ucomplaina kwabantu kwazophazamisa ingqondo yakhe, kwangathi ucomplaina kwabantu kwazodisturb indlela uNkulunkulu akamazi ngayo nerelationship anayo noNkulunkulu nethemba lakhe kuJesu. Kodwa ifaith yakhe yaqhubeka yabambelela kuJehova akamaziyo ukuthi uNkulunkulu indoda yempi, uNkulunkulu omaye emazwini akhe, umethe into uzoyenza uNkulunkulu uzoyenza. Alibonge igama likaJesu. Uma ngabe thina sizofunda ukubambelela eswini likaNkulunkulu, ngoba kula impendulo zethu zikhona, kula izethembiso zethu zikhona. uNkulunkulu wethu akukhathaleki ukuthi sawuhlala isikhathi esingakanani enkingeni okuyo. Mhlambe namhlanje ngikhuluma nomuntu odinga umntwana. Alibonge igama likaJesu. Okade ashada umntwana kamtholi, ngicela ukwazisa ukuthi umntwana wakho uNkulunkulu uyamprepare futhi uzoba nabantwana. Awuzuba nomntwana oyedwa. iGibhithe lakho ohlezi kulo namhlanje ngicela ukukuthembisa ukuthi lesikhashana iGibhithe longabi namntwana nawe seGibhithe lokungasebenzi. Alibonge igama likaJesu. Mhlambe kuthenga lo lockdown walahlekelwa umsebenzi ngale yokuqala. Lalela lelo Gibhithe ohlezi kulo akuyona into epermanent. Alibonge igama lenkosi. Kodwa uNkulunkulu uyakulungiselela umsebenzi ongcono ukunaloko kade wenza, ngoba kowethu uNkulunkulu asikho isimo esipermanent futhi la uhleli khona. Ngiyakwethembisa ukuthi mawukhonza yena yedwa futhi umkhonza ngeqiniso futhi uthembele kuye, uNkulunkulu wethu unamandla okukhulula kuleso sithando somlilo
ungabi nendaba ukuthi uSathane ukuhlebela uthini endlebeni, ungabi nendaba ukuthi mawuphaphama ebusuku namhlanje awukaqashwa, ungabi nendaba ukuthi namhlanje izingane zakho azikakakhokhi i-school fees, awuyazi imali ukuthi izovelaphi. Lelo Gibhithe ohlezi kulo ngiyakwethembisa ukuthi lesikhashana owethu uNkulunkulu ungowama solutions, owethu uNkulunkulu akuyena wama problems. Alibonge igama lenkosi. Noma uSathane angakubuza ukuthi sewuhlela isikhathi esingaka kule problem ohleli kuyo, akakukhiphi ngani uNkulunkulu uzomphendula ngale mpendulo ethi uma akwazi ukukhipha uIsrael ezweni laseGibhithe wahamba nabo ehlane iminyaka eminingi, angahlulwa yini ukukhipha mina esengihlale for 3 years, esengihlale for 5 years? Ngilindele zami impendulo esakho isikhathi sincane kunesika Israel. Alibonge igama lenkosi. Thatha amehlo akho ufocus enkosini, ungayishintshi ifocus. Alibonge igama likaJesu ngenxa yesimo sesikhashana, ungasuki uzulahlekela ubuzibulo bakho ngenxa yendlala yesikhashana. Alibonge igama likaJesu. Abanye ngenxa yendlala yesikhashana baze bancamele ungena emsebenzini emva kokuba abantu ababaqashayo sebefuna imizimba yabo. Lalela, ungalahli ubuzibulo bakho, ungalahlekela ubuzibulo bakho ngenxa yendlala. Ngiyakwethembisa ukuthi ngeyesikhashana owethu uNkulunkulu uma sekumnyama kakhulu kusuka sekuzokusa. Alibonge igama likaJesu. Ungayeki ukubambelela makabosaka sikarakarabosiya, ungamshiyi uJesu. Uthi omunye umhlabeleli ungamlibali uJesu. Alibonge igama likaJesu ukuthi kumnyama akusho ukuthi ikuseni ngeke lifike, ukuthi kumnyama kusawu-12 ebusuku akusho ukuthi u-6 wasekuseni angeke ashaye, angeke liphume ilanga. Lizophuma nelakhe ilanga ukuthi kusawu-12 njengamanje, ungabi nendaba. Alibonge igama likaJesu ngoba nangale kwalesi sibhakabhaka zikhona izinkanyezi, ukhona umhlabeleli othi ngale kwalamafu zikhona izinkanyezi. Bambelela kuJesu. Hallelujah. Ungesabi, ungesatshiswa isitha, ungesatshiswa uSathane, ungasuka ethembisweni zikaJesu, ungasuka ethembisweni uNkulunkulu akakwethembise zona ezakhe izinto ngoba zinkulu azikwazi ukufika masinya. Ezakhe izinto ngoba sinamandla kufanele kufakaze umhlaba wonke, kufanele kufakaze omakhelwane bakho. uNkulunkulu akakwazi kuyi-prepare for one day. Alibonge igama likaJesu. Nawe uma ufika e-restaurant, umuntu o-order ama-ribs akafani nomuntu o-order ibhega. So mawusabona kufika masishane abantu ama-order aba-order ama-burger and chips, nawe linda elakhi i-order lama-ribs lizofika. Noma bangadla baze baqede, ungabi nendaba ukuthi vele ba-order izinto ezisheshayo ngoba vele zizosheshe yiphele, ngoba vele zishibhile. Alibonge igama lenkosi. uNkulunkulu uma esebusisa wena akenzi ngokushesha. Alibonge igama likaJesu. Yingakho ethi uDavide ulungisa itafula ebusweni bezitha. Alibonge igama likaJesu. Mawuzocabanga indaba yokulungisa kwetafula, ake ucabange ukuthi makusuke kunomshado noma kusuke kune-function ethize, abantu be-decoration bangahlobisa ubusuku bonke, kodwa umcimbi uyoqala ngo-10 ngakusasa. Alibonge igama likaJesu. Ngenxa yokuthi ukwenziwa kwetafula noma ukulungiselela komcimbi akuyona into ethatha isikhathi esifishane. Zinjalo ezakhe izinto. Alibonge igama likaJesu. Hlala kuJesu. Nawe uSathane asaze wakususa, waze wakushumayeza
ukuthi sawungayeka ngiyathanda ukukumema ukuthi Musa ungamlibali uJesu buya mntwana ubuyele ekhaya ungajabuleli ukuhlala lapha entokozweni leyo ntokozo hlezi kuyo ingeyesikhashana abanye basuka kuJesu ngenxa yenhlupheko zongawuthola umshado bahamba baye emkipitweni bathatha imishado enqamlelayo njengoba sikhuluma bahlezi la bengasakwazi ukusuka khona ngenxa ukuthi bahluleka ukubekezela lalelani bazalwane ekukholweni awukwazi ukuhamba uma ngabe ungakwazi ukubekezela endabeni kaJesu awukwazi ukuphila uma ngabe ungakwazi ukubekezela ubekezelela i-answer ongayazi ukuthi izofika nini kodwa uphikelele ngenxa yokwazi izwi likaNkulunkulu elithi Jesu uthe ukholekile yena wethembisayo uNkulunkulu akakaze ithembise into engekho uNkulunkulu wethu akakaze abomqambi manga uSathane umqambi wamanga noyise wawo kodwa wethu uNkulunkulu la ekubeke khona ufuna ukuthi umlinde lapho ungayishifti indlela okade uhleli ngayo kuJesu ungayishiyi iposition yakho ngenxa yendlela esikhashana ungasuki la uJesu ekubeke khona wena ungumgcotshwa wena ungumntwana kaNkulunkulu wena umshumayeli wendaba ezinhle la ukhona buya ubuyele ekhaya ungazi ufele ehlane mhlamba abanye baphuma emabandleni ngenxa ukuthi bahletshwa kakhulu kwakhulunywa ngabo bethi bayokhuluma kubantu ababethembile bathola indaba yabo seyidiscuss abanye abantu abangakhulumanga kubo bathola ukuthi indaba seyiyazeka alibonga igama lenkosi kwakufanele ubekezele noma sekunjalo ngoba kubona bonke abantu bakholwa nabo ozwana bezulwini ingakho iBhayibheli lithi akubona bonke abathi inkosi abazobona umbuso wezulu alibonga igama likaJesu bekezela nabo hlala nabo hamba nabo benjalo alibonga igama likaJesu ungavuma ukususwa embusweni ngoba wona uyindlalifa yombuso ngoba upriest bobukhosi alibonga igama lenkosi ingane yasebukhosini akekho umuntu ongavesa afike azoyikhipha esigodlweni sakubo ngoba iyawazi amalungelayo ukuthi mina noma ngathiwa ngidla ama-drugs kodwa kusalayo isibongo sami asisazi ushintsha ngisawumntwana wasebukhosini akekho umuntu ongaqhamuka ngaphandle azongephuca amalungelo athi ngoba ngiyiphethe kahle angiphume athi ngoba ngikwenza 1 no 2 no 3 angiseyena wena ungumntwana wabupristi bobukhosi uma waphuma buya mntwana ubuyele ekhaya uma waphuma ngenxa yezimpi ingoba vele uSathane efuna ukubulalela ehlane ngoba naye vele uyabhubhizi uqoqa ibandla lakhe akazolahlwa nalo ngomhla wokuphela kombuso wakhe musa ukuvuma ukulekelela uSathane ekuthenini akuthathe nawe azokufaka abantwana abazolahlwa uma uhlezi la uhleli khona ngokungemthetho awushadile sewaze wanezingane ezu3 uhlezi nomuntu ongacabanga lutho ngawe ngoba wabaleka embusweni kuyiwona wona ongenakuzanyazanyiswa umbuso kaSomandla buya ubuyele ekhaya akakabi late ngoba usaphila alibonga igama lenkosi ungabe nendaba ukuthi abantu bazothini ungabe nendaba ukuthi abantu bazothiwa ilahlela kuJesu sekulate kuNkulunkulu akubi late asikho isikhathi uNkulunkulu angayidinga ngasimpilo yakho mawusaphila usavuka ekseni uphefumula alibonga igama likaJesu uNkulunkulu ulindile impilo yakho ungagive up ungalahli ithawula alibonga igama likaJesu uma ngabe sewaphuma mhlambe embusweni kaJesu waba bhiza ohlala nama-drugs waba bhiza obhema ama-drugs mfana wami ngicela ukuthi ubuyele ekhaya ungabe nendaba ukuthi babekade bekuhlebile uzuphume ungabe sayibala izinto abazenza kuwe uzuphume endleleni yokukhola kuyabekezelwa alibonga igama lenkosi azathi umhlebelelo encandeni endleleni yokukhola simele ukulingwa
ngoba umkhumbi ohambayo ohlangana nezivunguvungu. Alibonge igama lenkosi. Kuba itharot okwesikhashana bese kuba igravel emva kalokho, kodwa indlela yona iyanyukela ibheke ezulwini. Alibonge igama likaJesu. Asibona abokuhlehlela emuva, kodwa singabokukholwa kuze kusindise imiphefumulo yethu. Bekezela, hlala kuJesu, ungasuki kuye. Bekezelela konke ngoba wethu uNkulunkulu unobubele, wethembekile. Umuntu angakwethembisa aphinde asuke ezithembisweni zakhe, kodwa uNkulunkulu esimkhonzayo akasuki kwezakhe izethembiso. Ingakho ethi zinguyebo zingu-amen, kodwa izethembiso kaNkulunkulu zikuhlaselwa wena ukuze usuke kuzo, ngenxa ukuthi uSathane ufuna ukuthi uzuphika uNkulunkulu. Uthi akekho, lalela, uNkulunkulu khona. Hallelujah. Last time ngicela ukuba kule channel ngakhuluma nabantu abasemajele, namhlanje ngiyathanda ukusho ukuthi mhlambe uboshiwe uze wagwetshwa udilika jele. Alibonge igama lenkosi. Ngecala ongalenzanga, lalela namhlanje usekhona umhlengi. uJesu uyakuthanda noma usejele, uyakuthanda noma usesibhedlela, uyakuthanda noma ungenama visitor, vela awekho ama visitor kulezi insuku, kodwa likhona ivisitor lasezulwini elingavalela elingavinjelwa. Ake uminvite namhlanje kuseni umtshela ukuthi Jesu ngidinga wena, uzongena adle nawe, angene esibhedlela. Amanye ama visitor ayavinjelwa awangeni, abanye abantu nezihlobo zakho azikwazi ukungena, nabazali bakho abakwazi ukungena, nezingane zakho ayikwazi ukungena, kodwa uyedwa umuntu okwazi ukungena endaweni zonke. Elithi iBhayibheli omnipresent ngoba uNkulunkulu okhona endaweni zonke, uJehova Sebawothi igama lakhe. Ake umeme namhlanje uthi uNkulunkulu ngena kwami inhliziyo, uguqule kwami ukucabanga, uguqule yami impilo. Angifuni ukufela ehlane ngoba wena ukhona. Eyakho indawo ihlezi, eyami indawo ihlezi ikhona njalo Jesu enhlizweni yakho. Lalela mntwana kaNkulunkulu, uNkulunkulu ukuthembile, uNkulunkulu ukulindile, ungayeki. Alibonge igama lenkosi. Nawe ungakaphuma embusweni, hlala kuJesu, ubambelele kuye, unobubele nawe, wethembekile, uyakuthanda, ukulindele. Akekho omunye ofana nawe enhlizweni yakhe. Akasoze uNkulunkulu akureplace ngomunye umuntu ngoba wakudala wawuwe, futhi akafisi ukukushintsha, kodwa yinye into ayilindele kuwe ukuthi uhlale kuye, ubekezelele konke ngoba umvuzo wokubekezela ezulwini mkhulu. Owakho umqhele uyokwakhiwa. Ingakho athi mhlabeleli kuyobongwa namaqhawe aphiwe nemqhele, abuse njalo nenkosi yamakhosi. Angeke kubuse umuntu ongabekezelanga nenkosi yamakhosi, futhi akekho umuntu ongazange azabekezele ongabizwa ngeqhawe, owathi esashawa ingozi eyodwa waphuma wabaleka wathi bengingazi ukuthi kunje. Alibonge igama lenkosi. Bayeke bacindezele. Alibonge igama likaJesu. Bayeke bakushaye, ungabazondi. Alibonge igama lenkosi, kodwa bathathe ubayise enkosini ngomthandazo uthi Jesu basize. Alibonge igama likaJesu ngoba uNkulunkulu ulindele ukuthi naye lo sakuhleba asizakale. Hallelujah. Unendele ukuthi naloyo obhizi bethi bengeniswa abantu yena bakhipha. Alibonge igama likaJesu. Nawe umlindele ukuthi one day uzophenduka, ayeke ukukhipha abantu besendlini kaNkulunkulu bayofela ngaphandle, ngoba khona abantu aba-good ekutheni uma abantu befika babagqishe ngawo wonke upoison kuze baphume. Alibonge igama likaJesu. Nalabo nawe wena wenze njalo, uJesu kulindile ukuthi one day uphenduke, uyinikele kuJesu ngokuphelele, uvala umlomo wakho. Ayibonge inkosi. So siyambonga uNkulunkulu nasekuseni ngezwi lakhe lamazwi asenhlizweni yami ukuthi hlala kuJesu, ubekezelele konke. Uma kwazi ukhipha uIsrayeli, nawe uzokwazi ukukhipha. Lama zofala umphendule ngawo uSathane ukuze ungafele ehlane, ukuze ungafele empini, kodwa hlala ubambelele kuJesu. Cela sivala amehlo. May God bless you. Baba ongcwele siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sikunikeza udumo lonke nezibongo ngezwi lakho. Wena uNkulunkulu ongcwele osithembisile, Baba wethu onamandla ukuthi uzoba nathi
kuyoze kube sekupheleni kwezwe. Angeke usishiye, angeke usiyeke Baba wethu oyingcwele. Hambela Jesu kuyo yonke Baba wethu ongcwele izimo abantwana bakho ababhekene nazo emhlabeni wonke. Ngegama lika Jesu bapha amandla uNkulunkulu ongcwele, ngoba uthezwini lakho uyanika amandla koyethile nakongenamandla, uyandisa izikhwepha Baba wethu onamandla. Wathi uNkulunkulu ongcwele insizwa ziyaphela amandla nabasha bayawa nokuwa, kodwa bamethemba uJehova bayathola amandla amasha. Bakhuphuke njengeyinkosi, bakhuphuke ngamaphiko, bagijime bangakhathali. Baba wethu oyingcwele siyabonga, nika lo nalowo amandla nobeseyethile ehlele ekhaya akasophinda abuyele enkonzweni. Baba wethu oyingcwele baqoqe Jesu emhlabeni wonke, sibabizela kuwe egameni kaJesu Kristu enamandla. Thatha udumo nezibongo luze kuwe, mawudunyiswe ukhazinyulise ngezwi lakho egameni kaJesu Kristu waseNazaretha inkosi. Amen. God bless you.